uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela ke sikhuleke. Baba wethu ongcwele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, wena wedwa uyinkosi ephakeme, umdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu ongunaphakade, okungekho kuye nesithunzi sokuphenduka, odalile umuntu ngomfanekiso wakhe, wadala umhlaba waba yisenabelo sey'nyawo. Baba wethu ongcwele, siphakamisa udumo lungolwakho nezibongo zonke zikufanele. uNkulunkulu opha engajakade, uthando lwakhe lubanzi, lujulile, lungenakuqondwa. Siyabonga Baba wethu ongcwele, sibonga lolu suku osiphile lona. Sibonga Nkosi ukuthi ey'ndlebeni zethu siyalizwa iphimbo lakho sisazindla. Sibonga Nkosi ukuthi awusideli noma singenzi kahle, awusilahli noma sesesaba, uyasiqinisa nakho ngenamandla uze wandise ikhwepha. Siyabonga Baba wethu ongcwele nantambama, udumo lukufanele lungolwakho. Sizofunda izwi lakho Baba wethu ongcwele, siguqe ngamadolo sithi uJesu Kristu yinkosi, ngoba wena uphakeme. Baba wethu ongcwele, siyabonga. Sizofunda-ke Nkosi izwi lakho, khuluma ngalo Nkosi ey'ndlebeni zethu zikamoya, sibe nokuqonda. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyanibingelela-ke futhi kahle bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Yethu uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngomusa asiphe wona namhlanje, sibona nemvula. Konke lokho kuyizibusiso ezivela kuye. Singayaphi uma singasuka kuye? Usenza sibone nezinto ebesingazinaki sisaphila ngokwezwe. Bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Namhlanje-ke ngaphandle kokuchitha isikhathi, sizofunda incwadi lapha uSamuel wokuqala, isahluko 17. Sinikezwe-ke uvesi 50, kodwa ngicela nje siqale ukufunda la kuvesi 45 bese size sifike-ke ku-50. uJesu Kristu uyinkosi. Ake sifundeke. uDavide wayesithi kumFilisti, wena uza kimi nenkemba nomkhonto nengcula, kepha mina ngiza kuwe ngegama likaJehova Sebawothi, uNkulunkulu wempi ka-Israyeli oyeyisile. Namuhla uJehova uyakukunikela esandleni sami. Ngiyakubulala, ngisuse ikhanda lakho kuwe. Nginike namhla izinyoni zezulu nezilwane zomhlaba, izidumbu zempi yamaFilisti, ukuze umhlaba wonke wazi ukuthi kukhona uNkulunkulu kwa-Israyeli. Verse 47. Yazi yonke le nhlangano ukuthi uJehova akasindisi ngenkemba nangomkhonto. Ngokubukulwa kungokukaJehova, uyakukunikela esandleni sethu. Kwathi lapho esuka umFilisti weza, wasondela kuhlangabezana noDavide. uDavide washesha wagijimela ngasempini ukuhlangana nomFilisti. uDavide wafaka isandla sakhe esikhwameni sakhe, wakhipha khona itshe, waliphosa, wamshaya umFilisti ebunzini. Itshe lashona ebunzini, wawela phansi ngobuso.
uDavide wamahlula umFilisti ngendwayimane nangetshe, wamshaya umFilisti wambulala. Kodwa kwakungekho nkemba esandleni sikaDavide. Nanso-ke indaba esithunywe kuyona. Kwakungekho nkemba esandleni sikaDavide. Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Uma-ke sizobuka lelizwe, bazalwane, uDavide uqale wandlalela lapha ku-45 ukuthi umFilisti uphetheni esandleni. Isifundo-ke engisithole la ukuthi ukunqoba kungokukaJehova. uJehova usebenzisa izinto ezincane, ezinganakekile, ezingathembekanga, noma umuntu ezibuka ngamehlo, esithatheka kalula, noma ngabe abantu bayabuka. Ingakho ngolwesibili umkhuleko wabomama ubula ekhaya bebefunde kwiZenzo 10 izwi nje ebelithi, ngempela uJehova akabheki buso bomuntu. Kusho ukuthi ungabukeka uthembekile, ubukeka uqinile, ubukeka unamandla, ubukeke nje uthembisa ngempela, kodwa uJehova akazukubheka lokho. Simbonile uJehova eyokhetha uDavide emzini kaJese. Zadlula iy'nsizwa ezineyikhweqe, wethemba umprofethi uSamuel ukuthi nangu. Kodwa wathi uJehova, chabo, angibheki njengawe, angibheki ubuso, angibheki isakhiwo, angibheki ukuthembeka, angibheki ilungelo lakho njengokuzalwa kwakho, your birthright. Angibheki i-birthright yakho, kodwa ngibheka okusenhlizweni. Ngibheka lokho, ngicinga lokho kwakubekwe yimina kumuntu. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, angazi noma ilesi sihloko siyafitha yini kodwa ngiyakholwa uNkulunkulu uzosenza sifithe. Ngoba ngibuka ukuthi uNkulunkulu uBaba uthe mayekudala edala umuntu, kuthiwa sadalwa, sabekwa, umhlaba wawungakasekelwa, wasazi uNkulunkulu singakazalwa, saziwa. uNkulunkulu wathi lento akuphathise yona ayiyudelelwa muntu kuwena. Sizwa umpostoli uPawuli ekhipha leli zwi elinikeza uTimotheyu ethi ungavumeli muntu ukuthi adelele ubusha bakho. Ubusha obabaziwa uPawuli babubekwe uNkulunkulu before. So uma ngabe singena evangelini, uNkulunkulu uyalifeza leli zwi, alikhombise ukuthi noma ngabe umdala kanjani, noma esefuna ukuthi aveze umsebenzi wakho, ayekubekele wona, ukukhetha noma ngabe usuhamba ngodondolo ukuthi sebenza. Futhi simbona lapho abanye beqale bebancane besebenzela yena uNkulunkulu Baba, baze baguge bangasakwazi nokuhamba, kodwa balokhu besebenzile. Uthola ukuthi abantu sebesuka ey'ndaweni zabo beze bazolalela umuntu ongasakwazi ukuphuma emnyango, esebenzela uNkulunkulu. Bese liyavela leli lithi kungabi bikho ozodelela ubusha bakho. Angikhathali noma ngabe usindiswe izolo, usuno-8 years. Sebenza. Simuzwa esho kuGidiyoni, uGidiyoni ecashile, ebhula amabele, esemgodini. Uthi-ke qhawe elinamandla, ebesethi-ke hamba ngawo lawo onawo,
noma ngabe wadelela kangakanani, kodwa iqiniso lithi unawo, hamba ngawo. Kusho ukuthi ebuthakathakeni bakho kunamandla afihliwe khona. Usho njalo umpostoli uPhawuli. Usho njalo umpostoli uPhawuli, bazalwane. Ngiyaxolisa. Uthi uNkulunkulu umkhulula ekuyisoleni ngokugula engasindi. Uthi-ke uNkulunkulu kuye amandla ami apheleliswa buthakathakeni. Amandla okunqoba kaNkulunkulu apheleliswa ebuthakathakeni. Kusho ukuthi asinqobi ngezikhali, asinqobi ngamandla, asinqobi ngokulwa, asinqobi ngokukhuluma okunamandla, asinqobi, kodwa sinqoba ngokukholwa ukuthi uNkulunkulu unamandla. Sinqoba ngokukholwa ukuthi akushilo ngomoya wakhe oyingcwele kuyikho. Sinqoba ngokukholwa, lithi izwe asihambi ngokubona, kodwa sihamba ngokukholwa. Uthi-ke akavumi uNkulunkulu ukuthi siy'tshele ukuthi kukhona esiyoke sikunqobe, kodwa ngokukholwa wuye ukuthi usiphile ukuthi sibe ngabanqobi. Ilapho-ke la sinqoba khona. Bheka-ke indaba kaDavide esifunda ngayo namhlanje. Uma ngabe uhlehla uzothola ukuthi uDavide wayewumfanyana nje omncane owayethunywe ukuthi ahambisele abafowabo ukudla empini. Lithi-ke iBhayibheli lami uma ulifunda uhlehla, kwakuba ukusa nje. AmaFilisti ayesebenzisa indaba ye-intimidation. Babe ba-intimidate-a usuku nosuku, bethi bazama ukuthi babacasule bese bevele bebagandaye. So usuku nosuku kwakuphuma lona omude kunabo bonke. Kuthiwa ngisho iy'khali zakhe zazizinde ngendlela emangalisayo. Kuthiwa wayephethe ukuphatha umkhonto nje omude ngendlela emangalisayo. Nesihlangu sakhe sasiside sisikhulu ngoba phela wayenamandla. Bathi mase bedweba abafuna ukus-illustrate-ela le ndaba, badwebe nje uDavide engangomlenze kaGoliyathi. uGoliyathi emude. Kusho ukuthi wayengathi nje maye efuna ukubaleka uDavide aphume phansi kwemlenze kaGoliyathi, uGoliyathi ajike aphenduke. Sibabona abadlali laba o-wrestling babeye benze njalo, baphume ngaphansi kwemlenze. Kodwa-ke uNkulunkulu wayefuna ukukhombisa ukuthi ayikho indaba ebusweni bomuntu, ayikho indaba ebukhulwini bakhe, ayikho indaba ekuqineni kwakhe, ayikho indaba ekuzethembeni kwakhe, ukuzethemba, i-confidence yakhe. Ayikho indaba lapho, kodwa indaba isekulaleleni uNkulunkulu wenza intando yakhe. Indaba isemoyeni kaNkulunkulu okunikeza amandla. Uthi-ke mangabe ekhuluma laphaya kuZakhariya, encwadini kaZakhariya chapter 4 uverse 6 wakhona, uqala kude-ke bazalwane, ngicela ukungayi khona. Ngicela nje ukusale sengiyifunda ukuthi ngiyifunde ngiyicaphune. Uqala kude ukuthi noma ngabe kuyahlaselwa, kodwa mina ngizoqala lapho ukuthi kungabi ngempi, kungabi ngamandla, kepha kube ngomoya wami kuphela, kusho uJehova Sebawoti. Ukuthi ngiyibheke ngoba ngazi ukuthi ayizwakali uma ngiyiqala phakathi. uZakhariya 4 uverse 6 wakhona. Ngiyibheke khona ngizothi noma nginqamule kuzwakale kodwa. Kuthi-ke bazalwane uverse 6 wakhona uthi yayisithatha isho kimi ithi, lokhu kuyizwi likaJehova kaZerubhabheli lokuthi
kungabi ngempi, kungabi ngamandla, kepha kube ngomoya wami kuphela, usho uJehova. Athi laphaya kubahluleli uchapter 15 uverse 14 wakhona, athi lapho efika uLehi amaFilisti amhlangabeze eqhamuka, umoya kaJehova wafika kuye ngamandla. Ufika kuSamsoni. Sesikhuluma ngoSamsoni, uzubona ukuthi ngempela sengibakhuthe babaningi. Ngiqale ngoDavide ngaya kuGidiyoni, manje sengikhotha uSamsoni. Bazalwane, kubahluleli chapter 15 lapho kuthi khona uverse 14, umoya kaJehova wafika kuye ngamandla. Izintambo ezasezingwalweni zakhe zaba ngamaflakisi, zaba iflakisi elishisiwe ngomlilo, nezibopho zakhe zancibilika, zasuka ezandleni zakhe ngenxa kamoya kaJehova. Verse 15 uthi, wafumana umhlathi wembongolo osemusha, welula isandla sakhe wawuthatha, wabulala ngawo abantu abayi-1,000. Kusabulawa amaFilisti, bazalwane. uNkulunkulu usebenzisa izinto ey'ncane ezinganakekile. Ngiqale lapho, leli vesi liya lapho. uNkulunkulu wafikisa umoya wakhe kuSamsoni, wafika ngamandla, waqalaza ukuthi ngizowabulala ngani amaFilisti. Wathola umhlathi wembongolo okuthiwa wawusemusha, wawuthatha, wabulala 1,000 ngawo. Sibona uDavide eqalaza, ehlulwa isikhali nesivikelo lezi ababemnikeza zona, ngoba wayeseyidelile, wathi mina ngizombulala lo mfilisti. Bathi bayamgqokisa, wahluleka. Kusho ukuthi uNkulunkulu uthi uqale kusiwe owenza inyama ibe ingalo yakhe. Akazange afune ukuthemba izinto ezenziwe ngezandla zabantu uDavide, kodwa wafuna lokho okudalwe uNkulunkulu uqobo. Kuthiwa wehlela emfuleni wacosha amatshe awu-5 wawafaka esikhwameni, kodwa ngenxa yomoya kaNkulunkulu, ngamandla kaNkulunkulu, wasebenzisa lalodwa itshe. Ubani ongazibonga, bazalwane? Ubani ongazibonga ukuthi ngikwenzile lokhu? Ubani ongathi lelo tshe lalidalwe uSawuli, noma lelo tshe lalidalwe umuntu othize? Akekho ongazibonga. Kuthi uDavide wavele washaya esiphongweni. Ubani owayengaqondisa lelo tshe, bazalwane, ngaphandle komoya kaNkulunkulu? Ubani wayengaliqondisa? Ngisothi-ke kuwe namhlanje, sengikhulumile kabanzi kangaka, uNkulunkulu uyena osipha amandla okunqoba. Kunqotshwa ngaye, uyena onqobayo ezimpini zonke, ezimeni zonke. Uyazi ukuthi uNkulunkulu usebenzisa umoya wakhe ongcwele ukuba thina sisenze izinto ebezingenzeke kubantu. Ngenxa yokuthi yena enza izinto ezingenzeki kubantu, wenza nokuthi umoya wakhe asenzise izinto ezingenzeke kubantu. Awucabange nje kule ndaba kaDavide, umfilisti ufakile nesivikelo nesigqoko ekhanda, uvele ngamehlo, kodwa itshe lashaya phakathi namehlo, langena. Umfana omncane amandla wayewathathapho okuphusha kangako itshe ukuthi lingangena kuyisikali sendoda endala. uNkulunkulu uyena osinqobelayo. Ngifisa ukuthi-ke naleso siqhwaga esimi phambi kwakho, leso siqhwaga yisona esenza ukuthi kungene nezitha ezincane bezingeke zingene uma singasuki, uma ungasisuki. Ithi le ndaba babevuka ekuseni amaFilisti agcone isizwe sikaNkulunkulu. Ile nto-ke
exactly eyenziwa usathane namhlanje. Usuku nosuku, ubusuku nobusuku uyagcona, umile uyagcona, bese siyathuthumela, and then we bow down, sehlele phansi, sisuke endaweni ephakeme sehlele phansi. Uthola umntwana kaNkulunkulu uyoconsulta emadlozini, umntwana kaNkulunkulu uyoconsulta kwabemimoya, eshiya ungqongqoshe, eshiya omdala weyinsuku, eshiya ukwethemba kothembekile nothembisayo. Bazalwane, leso sitha kwesinye isikhathi siqhamuka siwuvalo, siwukwesaba, kube abe ngangoGoliyathi phambi kwakho ukwesaba, wesabe yonke into. Isitha sikuflade ngezinto ezikuhlekayo, sikuflade ngamaphupho, sikuhlohle ngamazwi abantu abakhulumayo, abantu aba-useless, abantu abangenabo nobodwa ubufakazi abangabukhipha emlonyeni wabo, kodwa babe bezokutshela. Abanye baze bathi kanti uphi uNkulunkulu wakho? Abanye bathi hey, lo nkulunkulu wakho uthatha kude. Abanye basho lokhu nalokhu. Kodwa namhlanje the very same God akabheki ubuso bamuntu. Yena lo nkulunkulu usebenzisa izinto ezitelelekile ukunqoba lezo zithe ezinkulu. Athi lapha ku-Isaiah 41 verse 10, ungesabi, mina nginawe. Athi ungapheli ngisho amandla. Uyazi ukuthi uyakophula akuqinise. Ususa isiqhwaga phambi kwakho. Kungabe ukwesaba, kususa ukuphosele. Kungaba indlala. Khona abaningi abasaba ukungena emkhosini, basaba ukuthi bazofa, basaba ukuthi ngizoyeka i-treatment ngife, asaba umuntu ukuthi mhlawumbe ngoba mina ngivele ngibuthakathaka ngizogula kakhulu. Usasusa leso siqhwaga, sisuse, awumnikeze ithuba uNkulunkulu, awunikeze uNkulunkulu ithuba. Sike sakhuluma ngomuntu wesifazane owathinta umphetho wengubo wenkosi uJesu. Jesu Kristu inkosi. Lithi-ke iBhayibheli lami wayesekuzame konke. Wayesethi, let me just try. Ake ngizame, ake ngithinte nje umphetho ngoba ngeke vele naye sengikhulumile. Uyabona ukuthi uma ngabe uya esibhedlela kufike kubuzwe kuwena ukuthi uphethwe yini, bese kubuza ukuthi ukhona yini i-treatment oyidlayo, bese kuthiwa okay, sizozama lena, mhlawumbe kukhona yini okungakuphathi kahle uma uthathile. Uthi-ke lo wesifazane eseyishilo wayichaza yonke indawo ayehamba kuyona, bamchaja, bathatha inkokhelo yabo ngokuthi bazomsiza angasizakali. Usethi ngoba ngeke ngikhokhe, angithinte nje umphetho, akukho engahle ngikhokhe ngakho. Usekufika ekugcineni kokuzama. Mhlawumbe nawe ake wenze njalo namhlanje. Mhlawumbe usuyidlalile ilotho kaNkulungwane, kodwa awukazi ube nakho nje ukuphethe. Ngake ngayixoxa abazalwane indaba yami ukuthi nami ngangidlala esitokfeleni, ngangiyidlala itokfela, kodwa akukho engikukhombayo ukuthi lokhu ngakuthenga ngemali yesitokfela. Akukho engakukhomba. So bazalwane, kukhona ukuthi uthi ake ngizame uJesu. Ake ngimzame uJesu. Uma ngabe ungakuzame nje ukunikela impilo yakho yonke kuyena, uthi Nkosi ngiyethemba wena, ume ekutheni ngizothemba wena, ngizolala namhlanje ngadlile. Uthi uPawuli, ngijabulela ubuthakathaka bami, ngijabulela ukuthi wayejabulela ukuthi uyahlushwa, uyapanishwa, uyashaywa,
uke ancishe ukudla, uke angabi nayo nendawo yokulala, avalele etilongweni, alale ngaphandle etilongweni. Uthole ukuthi uboshelwe ukuthi nje uzohlala lapho ubusuku nemini. Wathi kodwa uNkulunkulu unamandla, wathi sengijabulela bona lobu buthakathaka bokuthi angikwazi ukusiphindiselela. Ngijabulela lo, akujabulela ukuthi nje angikwazi ukuziphindiselela. Wena Nkosi, wena uzozilwa izimpi zami. Uthe phela uNkulunkulu wenyama yonke, wathi akukho okumehlulayo. Sihlulwa yini ukubambelela kulo ongahlulwa yilutho? Sihlulwa yini ukwethemba yena? Sihlulwa yini nje ukuthi senze lokhu akushoyo? Lokho nje azokusho ngomoya wakhe, ukuthi hhayi ngempi, hhayi ngamandla, kodwa ngomoya wami nje kuphela. Bazalwane, yilo leli zwi liyangilimaza kakhulu emoyeni wami nami. Ngilifunde nje la ngidla kakhulu emoyeni. Ngibheka ukuthi kunezimpi engizinqotshelwe, ngarecognize late ukuthi hawu, ayisekho lento. Ngiyabona ukuthi hawu, angisenako, ngike ngahlushwa isiyezi. Bazalwane, kakhulu, ngiyakhumbula ngelinye ilanga ukugcina kwaso. Ngiyacabanga ukuthi sasigcina, angisakhumbuli kahle. Sangiphatha kwakhulekwa, kwalokhu kukhulekiwe, it was a Sunday. Kwalokhu kukhulekiwe, wakhuleka ubaba ebusuku, wakhuleka. Sekulokhu nje singiphethe. Kwathi ekuseni kwagezwa kwayiwe enkonzweni. La ekhaya-ke makiwe kusuku lwenkonzo, kuvele kungathi akukho nandlu, kungathi akukho lutho enhlizweni yami, emphefumulweni wami. Ngivele ngitotobe, ngigqoke nami ngisheshe ngiphume. Sebeshilo ukuthi sala, ngiphume ngathi mangithi ngiyongena emotweni, hhayi, kwasho ukuthi ngiyacoshwa phansi, ukuthi angibuyise, sengigqokile, bangibuyisele endlini. Mangifika endlini, ngathi ngiyalala embhedeni, kwasho ukuthi hhayi ngeke, umbhede wangavuma, ngashona phansi, ngalala phansi. Uyabona ukuthi lapho uthulwe ekhuleka ngey'nyembezi, kwase kukhuleka iy'nyembezi kuyena. Hhayi, yaphuma le ndoda, yangena emotweni, yathi yahamba, ngathi kuThuli hambani. Ngathi ngisize Thuli, ungihlalise ethoyilethi. Hhayi, ngagaqa ngamadolo, wangihlalisa ethoyilethi, ngathi hamba. Waphuma ekhala, bahamba ngokukholwa, bangishiya. Ngasala ngaphila, noma ngingaphilanga exactly that time, kodwa kusho ukuthi umkhuleko abaqhubeka bewenza enkonzweni wangiphilisa, ngoba kwathi kushaya u-12 ngase ngivukile, ngaphuma ekamereni, ngasukuma phansi la ngangilele khona, ngezwa kuyameka, ngezwa kuyahambeka, ngaphuma. uNkulunkulu usinqobile izinto ey'ncane. So emva kwalokho besithi masiqala nje siyezwe sithi zwi, ngivele ngilalele imikhuleko, ngihlale phansi, ngikhulekelwe, ngiphile. Angingazi kwaphela nini, angisazi nokuthi ngagcina nini ukuphathwa yisiyezi. Engikushoyo ukuthi uNkulunkulu uyasinqobela. Ngenxa yaleso siyezi ngase ngazi ukuthi ngifanele ngidle ama-iron supplements. Ngase ngazi nje ukuthi ferrous okufanele ngiyidle ngenxa yaleso siyezi, ngoba ngangizazi vele ukuthi ngenzelwe igazi lami vele lincane, umfutho walo mncane. Njengomuntu wakwa-health ngazidiagnosa, nabodokotela bangidiagnosa. Kodwa kusukela lapho ngiyaphila ngoba kwavaleka intuba yakho konke okunye, ngenxa yokuthi kwanqotshwa isiqhwaga esisodwa esasimi phambi kwami. So nawe leso siqhwaga sikhulekele ukuthi asisuke, uNkulunkulu akupha amatshe ozosishaya ngawo.
akuphe itshe ozosishaya ngalo ukuze nalezi ey'ncane zibaleke. Uma uqhubeka nale ndaba yethu, isikhathi sami sesiphelile. Uma uqhubeka wehla ufunda, kuthiwa wanele wawa uGoliyati, wafa, amaFilisti agcwala iy'nkalo abaleka. Kwenzeka njalo empilweni yomzalwane. Uma uke wanqoba lokho bekukuhlula kakhulu, konke okunye kuyaphela kubaleke. uJesu Kristu uyinkosi, asikhuleke. uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga Baba wethu ongcwele, ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Siyabonga izwi lakho, ngomoya wakho ongcwele. Khuluma nathi ey'nhliziyweni zethu, usinqobise ngosogoliyati esibhekene nabo. Yilowo nalowo ozoyilalela leli zwi anqobe lowo Goliyati, aphindele kuwe ayocela Nkosi indlela azonqoba ngayo, bese uyamhlomisa, umkhuthaze njengalokhu wakhuthaza uGidiyoni, ezazi ukuthi ubuthakathaka unovalo uyesaba wathi uyiqhawe elinamandla. Nkosi, lokho esikucelayo ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu, siyazi ukuthi uma kungasuka lokho okukhulu esikubona kukhulu ey'mpilweni zethu, sikwesaba, sithuthumelela, konke okunye kuzobaleka kuphele, bese sibamba kalula indlela, njengoba iculo 121 lisho lithi uma sikhathazwa sihube, ikhona imithwalo izobalula, bese siyibamba kalula indlela. Athi-ke ocula kahle wencandweni endlebeni yokholwayo, kumnandi sahamba nje zindla ngekhaya. Yilokho Nkosi sifisa ukuthi kusehlele, ukuthi sizwe lobumnandi sisazindla ngekhaya. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baningi-ke Nkosi abanye babhekene nokungcwaba iy'hlobo zabo, abanye babhekene nezingqinamba zokuthi bangcwaba ngani kanjani, abanye babhekene ney'ngqinamba zemindeni ukuthi zizobenzisa lokhu nalokhu. Uthe kodwa wena asihambe ngamandla esinawo, ngoba singamaqhawe. Nkosi, bapha amandla okunqoba. Abanye babhekene nama-challenges amaningi empilweni, kodwa uthe Nkosi singamaqhawe, sizohamba ngamandla osiphe wona, ney'nsiza osiphe zona ukunqoba. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga kakhulu bazalwane nomandla kaNkulunkulu, isithembiso asiphile zona. Thembisile ukuthi uzoba nathi, wathi yena unathi, wathi asingesabi. Thembisile bazalwane. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyanithanda. Amen.